5 players who destroyed their careers. zabo ngongayiphathi kahle outside of football. Umdlalo oqala uDumsani Zuma wedlalela iKaizer. Lo mdlalo wayeshisa ngempela iKaizer Chiefs. Uyena mdlali engangimbona uswe Nexus contract yaDumsani Zuma yaterminate iKaizer Chiefs. Bemtholile ukuthi ade driver ephuza utshwala. Izenzo zaDumsani Zuma zazingekho professional njengomdlali nje okwi level yakhe. Ukuphuza ushayela akusiyona into ekahle leyo and iclub yavele yayiterminate icontract yakhe. Ngiyombona nje manje sedlalela amaZulu and indlela adlala ngayo ayisafani nje ngasekuqaleni. Lento le ngokwami yalimosha ikusasa lomjide lo because wayenekusasa right kabi. Indaba Andile naye ngokwakhe walimosha ikusasa lakhe kwiSundowns. Andile umdlali lo wayedlalela Orlando Pirates. Wayedlalela Orlando Pirates kakhulu aziwa kakhulu Orlando Pirates nakwiMamelodi Sundowns. Usewine kakhulu icoco lomdlali. Istory sandile isikanje. Andile wayeKuMamelodi Sundowns. KuMamelodi Sundowns babe baningi abadlali ababemhlalisa ebenchini. Umhlalisa ebenchini kwakhe kwakumfrustrator lo. Efrustration kwakhe wayefuna ukuphuma kwiMamelodi Sundowns. Indlela aphuma ngayo ayingekho inhle because watholakala esephuze esezejimini ephuzi. And lokho kwadala iMamelodi Sundowns uthi ngayirenew icontract yakhe. Manje wasanimboya manje sedlala eMorocco Swallows. Thembinkosi Losha abaningi bayama Thembinkosi Losha. Abanye bambiza uNkulunkulu webhola la South Africa. uThembinkosi Losha ngo2020 watholakala esecaleni lokushaya intombazane. And mina ngikhumbula kahle la South Africa bayithatha serious lento yokushaya amantombazane. Yabo gender based violence into nje engadingakali kwiPSL. Icala la Losha leGBV limthoye selahlelwe isikhala kweLorlando Pirates. Umdlalo olandelayo Phamani Mahlambe. Abaningi bayamazi Phamani Mahlambe. Indlela ayedlala ngayo lo mjida lo uyayijabulisa. Ngangitsho ukuthi uzoba ifuture bafana indlela ayedlala. uPitso lo mdlalo wamlanda le kwi-disc kwi-multi choice. Eshisa kakhulu but indlela ayiphatha ngayo ayingekho right outside ebholini. iSundowns yamnikeza ama chance ukuthi adlale usayikhombise wangakuveza lokho. Umbona nje uPhamani Mahlambe uphuma kwiAl Ahly indlela ayidlala ngayo uphuma kwiAl Ahly lo mfana lo wabuya kwiSundowns but still ukuyiphatha kahle wangekho. In a recent interview kusho Kevin Hunt uthi Kevin Hunt waspenda 45,000 kutshwala nje eclubini espende 45,000. Umdlalo kwi-level yakhe lo umela focus kwi-career yakhe yebhola uzospenda nemali kutshwala. Sibantu abamnyama nje utshwala bayasibulala bakwethu hayi. Ilegend leKaizer Chiefs uTumelo Nkhune kuphuma istatement la izolo kuthi uTumelo ufike egroundini ephuzile. Ukufika kakhulu egroundini ephuzile kudala iclub ukuthi imrelease from icaptaincy yakhe. Eyomreleaseni eclubini akasekho. Ngeke ngisho ukuthi akasekho but esquadini part of the squad akasekho part of the squad. Usaye kwi-disciplinary hearing. Izenzo zakhona ngokwami akusiza izenzo ukhombisa labadlali abancane ukuthi bayiphathe kanjani. I-role yakhe kwiKaizer Chiefs kumele abe act as i-leader. Indlela ayiphatha ngayo ayibanga right ngokwami kubona kwami. I hope that disciplinary hearing bazomtshela usasale se-retire because usemdala manje ayekele izingane iqhubeke nalibhola.